Isiphinde yaziqophela omunye umlando iParis, yaphinda yahluthula elinye imiliyoni ke laphana, njengoba kade ku-34 isiku-35 million viewers on YouTube. Le nto, bafethu, iwumlando omkhulu endimeni. Sikhumbule, uma sikhuluma ngomlando, sikhuluma ngale ngoma eyaqala kuqala ukwenza umlando owethusa wonke umuntu endimeni kamaskandi. Bafethu, ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele abantu abaqala ukusijoyina la kwisiqiniseko SA Media. Ngicela bangakhohlwa ukucindezela ibhathi ka-subscribe ke, baphinde balayikele amavidiyo ke enginenzela wona. Webo futhi ke, okuhle nomusa umthandeni umfo kaManqele, igcokama elisha emculweni kamaskandi ke, kuyamlandela njalo, njengoba ke iParis isiphinde yakhuphukela ke ku-35 million viewers ke on YouTube. Le ngoma sikhuluma ngayo ke inomlando omkhulu, njengoba inendondo enkulu kunazo zonke ke la eSouth Africa ke, i-Record of the Year, njengoba ke iyakwazi ukuthi ke ihluthule ke le ndondo ke laphana ke engonyaka ke ophelile ke laphana ke. Nakho ke futhi ke okunye kuhle ngayo ke, iphinde iyakwazi ke ukuthi noma isinesikhathi yaphuma, ilokhu ikhuphula ke ama-viewers ayo ke laphana ke, kukhomba khona ngokusobala ukuthi abantu ke umculo bawulalela endaweni eyifanele. Sikhumbule, bafowethu, ke lo shuni esikhuluma ngawo ke ezasewolisi ke laphana ke, njengoba ke sikhumbula ukuthi umthandeni ke ushuni wakhe ke umusha ke lo ubonakala utrenda kakhulu. Lo shuni uma sikhuluma ngawo ke, singabheka izinto eningi kuwona ke. Ushuni othandwa kakhulu ke emalokishini, ushuni futhi ke othandwa kakhulu emaklabhini ke nakwezinye iy'ndawo ey'hlukahlukene, ushuni ke u-accommodate wonke umuntu, omncane omdala ke laphana ke. Sike sabona ke nasey'nkundleni zokuxhumana ke, njengoba umthandeni ekhipha iDubai ke, iya-trend ukubhubha ke laphana ke, njengoba nakuma-trending song iyo number one. Le nto isho ngokusobala ukuthi ke abantu bayawuthanda ushuni wezasewulisi ke ukwedlula ke umaskandi, njengoba ke sibona ukuthi ke ama-viewers iwona ayixoxela indaba ukwedlula lokhu okushiwe mina ke ngomlomo. Bafethu, mina njengesiqiniseko SA Media ngakuthembisa ukuthi ngokuthatha ngikubeke njengoba kunjalo, umlando lo ongeke ufihleke futhi ongeke uphele, oyoma nguna phakade. Bafethu, asidibane kwezinye.